bathukhumala umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombi nesizulu ya ibuyisele yakhe khona kunjani la kusasa ngizobe ngi-live lapha ngizobe ngi-live ngo-past 7 tomorrow ngizobe ngi-live kusasa ngolesithathu ngizobe ngi-live lapha tomorrow ngisemsebenzini nje manje ziyakhala iy'gingi kodwa kusasa ngiyayiphawulela Kupu wethu kupu awumthinto keyboard angamuzwa keyboard nakho ngizovela kusasa mpoka banga ngizovela kusasa ngizobe ngilayifi lapha ngo-7 kusasa hayi manje awuthethe futhi patana eza lapho ngena lapho baba enombele kombuzi Lengoma emnandi kakhulu yazi. Yingoba ngithi ingalokhuzi. Yeah. Ujali manje wena. Ufuna lokho okay. Hey, ujali manje. Lengoma mfuna nje. Ujali manje. Iziyothi. Bafethu sidibane lapha epage la Facebook. Namhlanje okay, angithi namhlanje. Asidibane namhlanje ngoba kulesithathu. Sidibane ngo-7.
ngizobe ngikhona lapha. Ngizoyibongela nje. Ngizoyibongela uthando elingipha lona bafowethu. Sizumbiya phesheya kwelwandle. Ngikhulume. Bafowethu ngazi ukuthi ngizokuvikela zinyembezi zebhizi. Tomorrow past 7 ngizwa. Bye bye.